kwakona nalaba bakaZulu bona ngizobatshela njengoba ngitshele naye uKhuzani ukuthi uyangikweleta ngizoyikhuluma nje leyo nto phela ngimhlebi uyayibona lona usenomona ukuthi ngishayela ugcoka melisha abazi lutho abakwazi kwasona isiginxi naku mina isiginxi sanyoni ngiyasithinta unenkinga naye manje labafana nje laphana nje abazi lutho ingakho bengayiphesheya kuhamba thina mhlambe before sifike lapho ukuthi uKhuzani uyakukweleta ngifuna sibuyele la emuva busachaza ukuthi yini efunakalayo mhlambe abantu bakwaZulu yini kufanele bayenze kangcono ukuze bezoqualify ukuthi into efunakalayo ukuthi umculo ushaya isiginxi ecule uma umaskandi kuthiwa umaskandi ngoba ushaya isiginxi awuyena umaskandi nje kuhlukene negoso igoso ukusina ingoma umculi nje ushaya isiginxi ileyo nto abayifuna phesheya kudlalwa live phela lapha kudlalwa ama-CD lapha kudlala nje isiginxi uculela abantu bukhoma